Yebo. Sanibonani, ngibingelela bonke abantu abasekhaya. Ngiyakhulelela inyanga yeshumi uMaphanda phansi eboyini uthi maqeda qhubeka amabhemu abafokaza. Ngaleza kwethu ngime kwenye isurprise ebengizophiwa yona isibusiso sika December. Ngiphiwe enye intombazane ephila ngokusebenza ngokwezandla. Ikhona ko Cape Town naphesheya ibuya khona. Engingikwazi ukuthi manje ngimusho ukuthi ubani ngizondlulisa ukubonga kakhulu isipha ngiphesona athe mkhulu cha nake isiphe sizokupha sona ngokusiza abantu namukulekelela. Ngibonga kakhulu lesithombe sinto kimi ezoba yilivuku ngoba ngisebenza ngabantu kuyizoba into engumlando engikhombisayo ukuthi angiqhubeke ngibekezele ngihlonipha abantu. Okubaluleke kakhulu ke siyabonga nangabe sibona izinto sizophiwa noma kuqhamuka ama-surprise baningi abantu bengiphizile. Angibacindezeli ngalokho baningi kakhulu ngaleza kwethu. Ngiyabonga uNkulunkulu embusise kakhulu bengithi angizodlulisa isilo ukubonga kakhulu bese ngithi ngidlulisana sisimemezelo ngomhla ka-21 kuyobe kuyilisonto sizobe silaphana kuzobe kunenkonzo enkulu eScott eTown Hall abantu abaphume ngomningi kuzobe kuyinkonzo yokukhanyisa amakhandlela yokucela unyaka kwa-2026 yokubonga unyaka futhi ka-2025 abantu abayiphathela ikhandlela lakho eliyelo mntaka mama ibane zizobe zikhanyiswa bese kuthi ngesabatha lona leli la esigodlweni eGoli abantu ababe ngobuningi iwasho bazobe beyithola zizobe zizonke izinto zizobe zikwi-special bonke ziwasho zinceba zingelezi amanje la ufika ekhaya umhlobo yonke into izobe special abantu ke ngicela bebe ngomnenge futhi nabanye bazobusisa ngicela ukubusisa abantu abathi abasebenzi kodwa abaye emakhaya abanganayo imali abazoya emakhaya ngicela abantu abawu-30 abazokwenza amabhavu mahala for ukubabusisa nokubaprotecta singakhohlwa ke nenceba lezokuqina zizobe zikhona ezizokuvikela ekutheni ukuthi noye ekhaya uvikeleke emoyeni imoto ngicela abantu besondele nezimoto zabo ngizoyibusisa ngibeke isandla ngiyithandazele ngiyiqinise futhi ngokuphelele imoto nje ozohamba ngayo ekhaya ngizaba free ekutheni ukuthi ngikubusisele yona ngomusa nangothando ngoNkulunkulu. Ngibonga lesipho angiphezi siswami ngiyabonga lapho khona umsebenzi wakho engathi ungadlodlobala uqhubeke njalo uhambe izizwe lo muntu odwebalana ke lo muntu osebenza ngokwesandla la uhambela amazwe aphesheya ubuyizwe amazwe angaphesheya kakhulukazi abantu abasebenzelana abantu abanikezayo abelungu abantu abamhlophe naye abantu abamnyama bayathenga kodwa ikakhulukazi the most kunokusebenza abantu abamhlophe abamthathela umsebenzi wakhe. Ngiyafisa ukuthi nawe nangabe udinga ulwazi noma uyayithanda into enhle kwakho emizini yakho ngabe uhlala kuSandton kuphi emizini yesikhulu anazi ukuthi ngithanda ukudesign amabondeni umbeke ithombe nani nizoxhumana naye imininingwane ke uyonikezela kodwa ngibonga isipho kakhulu uNkulunkulu enibusise.